mfethu ngifuna imali encane nje mfethu noma ngabe mhlambe inyathi mfethu. Oh, ufuna ukwenzani manje? Ngikhipha ingane? Hayi mfethu, uyaphi lapho mfethu? Ngixwalisele. Ungabuza ngikhonto ukuyithenga. Ufuna ukuthengani? Kahle mfethu ngazi lokhu ufuna ukubuza manje nawe Kumele ngazi phela ukuthi ufuna ukuthengani avele kuyenza imali yami nje bathi uyokhipha ingane la intombi zakho. Uthenga izinto mfethu. Izinga? Uthenga izinto mfethu. Oh, kanjani manje awukhulume ngento be-serious ufunani? Zicheap mfethu izinto laphayana. Cabanga mfethu ngiqeda ngiyibona nje. Cheap kanjani? Kuphi ndoda awukhulume oye kuba-figurative uthini baba? Mfethu umuntu ongazazi izinqa. Mfethu nguthi nabo ngizozenza ingane mfethu. Izinqa Uthenga izinqa mfethu. Okay wena awuyifuni yini izinqa? Ngiyayifuna mina izinqa phela anginazo. Kodwa ngiyafuna zona. Eyi, ukuthi usuwangibiza kakhulu uBrennon manje senginqena nokugqoka manje uba izinqa ayithengi. Futhi bazothi akubona uBrennon udinga kwizinqa. uBrennon uthi sewunawo. Yikho ufuna izinqa. Awuswali madoda. Awuswali. Angithi ngiyabuka ngathi kuyashoda lapho kufuneka ukuthi ngathi ungathola noma izinqa. uBrennon sewunawo ushoda izinqa. Khona uqinisile uzothi ngiyangibona khona le gang yoBrennon lena. Manje idayisa kuphi? Eyi, ngeke wazi phela mfethu ama-China seyakhanda noMandela. Ngeke izinqa zingaphumi. Ngeke kumele ngiyithole nsizwa kwethu. Angeke phana singaphumi. Manje ucabanga ukudansa nini? Hhayi, izinqa. Namhlanje ngalala ngiyitholile ngalala nazo izinqa. Hayi relax ukusethela le mali lena. Ngalala nazo izinqa. Ngifuna ukujika la ukhaya ukuyena. Alright, asahambe siye khona.